omama befundisi, ngibingelele abangobaba, ngibingelele omama, ngibingelele ulusha, ngibingelele usiphathele uhlelo nomshayi wezinsimbi egameni elihlelo sethu Jesu Kristu. Bazalwane, ngizelela nje ukuzobonga uNkulunkulu kakhulu ngempilo yami nje ngokuphila nangokusithwala size sibe la namhlanje. Kodwa ngizoletha nje ubufakazi. Abakwazi ukuthi ngixolisa bazalwane. Ngumama uNozipho MaSokhulu kaMiya kaMakhulu Nozipho. Bazalwane, ngizofakaza ngesambulo esambulelwa ubaba umpostoli. Sokuthi uma wenze isono esivule intuba yokuthi isitha sileke ubaba uNkulunkulu, nokuthi uma uhlangalaza umoya ongcwele ufanele ukhale uNkulunkulu. Ngizofakaza ngalokho bazalwane ukuthi uyakhalwa uNkulunkulu bese uNkulunkulu uyakuthethelela. Mina bengizenzile zonke lezo zono. Bengivuswa uNkulunkulu, bengivusa ngothuletha ngiduleke bengibese ngikhala ubusika bonke mina bengilala kumathayi phansi. Ngithi Nkosi, ngizocela ukuwasha ngenyawo zami ngixolele ukuchithelele. Ngiyazi ngone kakhulu kuwe, ngone nangesono ukuthi umuntu akathethelelwa kuleli nakwelizayo. Ngikhale kuphela ubusika lokhu ngikhale enkosini ngithi Nkosi, kodwa uyongithethelela ngiyacela uyakhalwa bazalwane. Uyakhalwa engakuzwa ngisho ukubanda kwamathanzi kuphela ngama-hour. uNkulunkulu wazi wakwenza umsebenzi. Ngena ngakwenza ngala ngikholwanga. Khumbula ngitshela umpostoli